mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo igama lami. Ngingosithembiso ngekwaKandlozi. Ngicela amaqala uvashele channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngingamukele kulolu hlelo. Wembukeli sekwenzeke ingozi enyandisa egazi eSalva Kope ePitoli, izolo ntambama esifundazweni saseGauteng. Kubuka ukuthi indoda iginqe imoto yayophoseka emzini womuntu, yashayisa khona izingane zakhona bezidlala izolo ntambama ngezithuba zango-4 egcekeni. Kubuka ukuthi ishayisa amantombazanyana ngamawele neminyaka emine obudala, nenye yentombazane ngumzali walezi ezingamawele zashonela khona lapho zontathu. Kubuka ukuthi abanye abangu-4 balimele kabi kodwa bashonanga, babesebephuthunyiswe esibhedlela ukuyothola usizo oluphuthumayo. Kanti wembukeli kubikwa kuthiwa udriver uphuma emotweni wadla phansi, kanti amaphoyisa aphansi phezulu ayamfuna. Mbukeli, udaba olubuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ube kuvo lwakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.